wami. Ngamanye amazwi he's placing it uNkulunkulu uthi ngiyawubeka ezandleni zakho umoya wami uNkulunkulu. Ngamanye amazwi sho ukuthi there will be a point lapho uJesu Kristu khona will march to receive umphefumulo wakhe. Yilapho nasizwa khona kuthiwa uJesu Kristu uyabuyela ibandla. Lokho akubuyela ibandla, he's not here ukureceive imizimba yabantu, but he is here ukuzoreceive umphefumulo awushiya. Ngamanye amazwi usho ukuthi uJesu Kristu point esiphambano okufeziwe ukuthi umuntu isoli yakhe wayefuna ukuyibeka la khona uNkulunkulu khona azoyibanga khona. Mangabe ethi ngiyawubeka, ngamanye amazwi there will be a day la khona uJesu Kristu khona ezowulanda. Ila khona ikhuluma ngokulanda kwebandla, ukuthi ibandla laphenduka umphefumulo wakhe. Mangabe uyilandela lento lena uthi uAdamu ngenkathi uEva edala uthi lona uyithambo lami, lona naye usho ukuthi uyithambo lethambo lami. Ngamanye amazwi he is saying ukuthi indoda kumele ihlukane noyise nomama wayo ukuze ihlangane nobani with iwife yayo. Ngamanye amazwi shuthi uJesu Kristu mangabe ethi ibandla liyiwife yakhe sho ukuthi liwumphefumulo munye naye. Mangabe ethi yakunika lo mphefumulo, umnika leli bandla, umnika labangcwele, umnika labasebasindisile kuleli point. Sho ukuthi uJesu Kristu esiphambanweni la inqotshwa khona uyathatha ibandla libeke uNkulunkulu kube ulena umphefumulo, ngoba umphefumulo wakhe yena uyawuyisa wona la khona eyolwa khona eyolwela ukuphila kwami.